Inkulu indaba phakathi kwamavundla nomashudula. Kunemibuzo eminingi ekufuneka namhlanje sithole impendulo zayo noma siyihlakaze sikhiphe inhloko nesixhanti. Ngiyakubingelela mntwana sekhaya kubengelela yena Mathindo Acebisa intombi zomqamela amehla akho abanye baqamela imali ethi ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la. Ngicela senze kulungile. Upress i-subscribe button, ushare uphinde ucomment. Wenza sure ukuthi uyalike ivideo yakho ukuze ke njalo ngaso sonke isikhathi mase ufaka ivideo ehamba phambili. Engenza wethu kunemibuzo eminingi ekhona mayelana nendaba kamavundla. Kodwa ke ngifuna njengamanje ukuthi sicaphune enkulumeni yamavundla ukuze sikwazi ukuthi sisendulele ngayo ebese siphinde sicaphuna embonweni yabantu yonke jikelele njengoba ke sike sayipost ivideo noma sike sawapost amavideo abe mayelana nezomcimbi lapha ke emcimbini kamavundla. Uzokhumbula ukuthi ngempela amavundla kade ezoqonywa ngesonto lapha ke eCharlesfontein eDUT eqonywa yona ke intokazi uMashudula. Maningi amavideo asekholetha ngane kwethu, kodwa ke akwamanje asingene empendulweni kamavundla noma enkulumweni kamavundla ephendula imibuzo yabantu. Ithi ke enye intatheli yephephandaba lapha isolezo inkosazana lapha sengikhohle isibongo sayo ithi content lena noma ngempela iqiniso. Ngithi mina mntanami into uma isike yangena ku social media iphenduka ibe icontent. Manje ke impendulo yakho kilapho mama, yabo. Iyaphinde ngibuza umbuzo ithi hayi kuthiwa wena usuke waqonywa ngaphambili, usuke washela ngaphambilini unomlando wokweshela. Ngithi inkosazana kusho ukuthi abantu ebebexoxela abayazi insizwa ukuthi yini. Kade mina ngaqala ukweshela. Manje labo bantu abangiphendulisa lo mbuzo nje banesikhathi sokudlala mangathiwa ngibale baqinisile labo nami ngisakhumbula nje ukuthi ngaqala nini kweshela mina manje ngithi manje nje akumukele wonke umuntu engaye ngamshela lapha kusho uthini lokho uyabona into engichazayo manje ngiyadlala noma nidlala ngithi mina mama uyabona. So but ke ngiyayibonga ke le ntatheli ngoba kusho ukuthi iyawazi umsebenzi. Ngifuna uqala ngiveze nje ukuthi ningisebenzisa nini overtime nini ikakhulukazi intatheli. Akukwazi ukuthi senginikeza izinto eziningi kangaka zokubhala usazobhala izinto ezingadayisi. Wake wawubona wena ulive onama likes awu 5 million. Wake wawubona wena ulive kodwa ephepheni lakho leyo nto ayikazi iphume. Yezwana wena wawubona umsitho ongaka yawabantu into ethandwa namanje etrenda itrenda cishe yamdlula ngisho ungizwe le nto ngawutrenda. Kodwa emsakazweni wakho wena ucontent producer awukakazi ungibuze nje ungibize nje noma ubize umntakwethu kuBaby lapho kaDlapeli empukane nyama wamtolanda ayikaphelini wethi iphelile nje. So awukakangibizi uzongibuzisa leyo nto leyo. Wenza kanjani ngempela ngizofike ngihlale ngakulolu hlangothi olungapha ngiphinde ngizongidlalisa kulolu hlangothi olungapha babhem yabona. Kodwa nje iqiniso linye manje lithi inkunzi inye manje inkunzi zonke ezinye zisingaphandle kwesibaya singaphandle kwesibaya lokhu ibhonga khona ngaphandle siyayibuka ngilapha ngeinkunzi mpela. Muqhathwa kuzojahuta lakho ngempela uzojahuta lakho kanti angifuni phela ukubukisa ngeinsizwa ezakwethu insizwa insizwa inye manje angifuni ukuzwa kukhona abafowethu abakhala ngaphandle singazi ukuthi siseyibayini ezahlukene eyiqonto engisho qisha ngithe wena moyinsizwa qisha nami wena insizwa igqishe ndawonye kubi ukuba insizwa zitholakala seyijikijelana ngamagama singazi ukuthi akuzona ezandawonye yabona engisho nonke nezinsizwa ngisho nebesibanga nabo ngisho nesazobanga nabo bangabakwethu ukulwa khona kwethu yabona vala wena ushit. Kule nkulumo kamavundla iqukethe into eziningi mangabe umZulu futhi usiqonde isiZulu ukuthi kwenzakalani ngesiZulu uzo understand ukuthi umavundla uphendule wathini. Kodwa mawukuthi mhlambe khona la ezekushiya khona uzophinda usale futhi. Okay, njengamanje asiyihlakazeke lento lena. Umavundla uthi uthe mayibuza ukuthi content yini le wathi into muyangena ku social media isuke siyi content. Wabuza ukuthi ngangithiwa washela niphambilini wathi yebo angaza ngingasheli amantombazane ngiwashelela noma ngathiwa kubiza amantombazane kuthiwa awabuze noma kuthiwa uvela ngisengawashela khona ngeke ngiwakhombe ngisho ukwakhomba ngoba wona ngawashela. Yebo ke inkulumo yamavundla isekuthenini njengoba nikubone ku social media yebo kuyi content. Lokho kuchaza ukuthi sekukuyo ukuthi userious noma akekho serious kodwa le yanto iyi content ekufuneka nikwazi ngani zakwethu ukuthi social media iyakhokha ngendlela ezihlukahlukene.
henze ikhokha kunjalo kufanele wenze noma yini ezokufaka emehlweni abantu nezokwenza ukuthi ube kwi-trend ngaleso sikhathi nezokwenza ukuthi ube kwi-spotlight ngaleso sikhathi. Angithi uyamuza ukuthi uyabuza ukuthi wake wawubona yini ulive ona 5 million likes, awukazi umbize kwilento le kwi-radio station yakho, awukazi umbize for interview, awukazi umbize for izinto ozombuza ngazo njengamanje, kodwa wena ufuna ukubuza futhi ukuthi ngampela noma ufuna lokhu ubuza kubantu eceleni, kodwa u-content producer noma u-radio lento nje uyabona lezo zinto lezo ungakwazi ukuthi umbize uwazi ukuthi ukhulume naye noma wenze i-call naye nikwazi ukuthi umbuze mayelana nalezi zinto lezi. UMavundla waziwa ngemidlalo esigcawugcawu esikhathi esiningi. Njengamanje kungenzeka ukuthi useyiconvecte wayenza amavidiyo ngoba uma uzokhumbula kahle ebuncaneni bakho noma ekukhuleni kwakho kule minyaka yo-2012, 2009, 2008 beziningi iy'tori thothi ibhalo uLungisani Mavundla and istory bukwazi ukuthi urelate naso ngalesa sikhathi. Njengamanje njengoba bekwazile futhi ukuthi akhande abantu bekwazi ukurelate nalesa story, bekwazi ukuthi bekhulume ngayo, ingoba umbhali vele. Uma kuwumbuzo wokuqala noma nje masiya kwi-reality ngani zakwethu, uMavundla akekho kwi-media ngalolo hlobo lokuthi udume ukuthi yonke into yakhe ayisenzeki ngendlela. Okay, abantu abaningi abadumile bahleli benza imicimbi noma imicimbi begcina amasiko asemakhaya kubo. Kungani le nto yenzelwe egroundini? Kungani yenzelwe lapha ehholo lenzelwe khona? Kungani kumenywe abantu abebengahlangene bahlanganiswa? Kungani ku-applywe ama-media ukuze le nto ibonakala? Ngithi okay, imithi ibonakala phela isiyi-content. uMavundla is a content creator bakwethu. Jona ingafaki inhliziyo. uMavundla ufaka isifundo noma ufaka lento yokuthi kumele ukuthi ufunde noma kumele ukuthi isintu silandele ngendlela ekanje. Vele into uma uyishela izokwenza kanje, uzobhekana nalokhu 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 nalokhu. Uma uzokhumbula kahle, baningi abantu abathe lento iqala umdlalo njengamanje ngathi serious. Hayi ngoba i-serious, ingoba wena usu-invest i-energy yakho khona, usufuna ukubukisisa ukuthi kwenzakalani ngampela ngampela. Khona ulive engupostile la, ngicabanga ukuthi wona lo engikhuluma phe kwawo njengamanje. Hamba ubuka ividiyo yawo uma ngabe uqeda la, uhambe uyobuka laphana beyikhulumele. Kunento engiqaphelile ngoMavundla noMashudula. Ma kuthiwa bayathandana ngesikhathi sesimanje manje kunezinto ezifihlwayo, kodwa bona abafihli lutho yazi, bayikhulumela nje. And uMashudula act as if ezinye izinto akazazi, ufuna ukuthi ezwe ngoMavundla. We know very well ukuthi uMashudula ezinye izinto uyazazi and ezinye usedlulile kuzona, kodwa njengamanje ngoba bafuna ucreate le image yokuthini kuwena yokuthi bayathandana futhi uthando lwabo noma uthando luhamba kanje lunemigudu efana nale nale nale, kufanele bekwenze lokho abakwenzayo. Ngani zakwethu, fundani ukuthi niyibuke into kodwa bese niyafunda, ningabuki nje bese nifaka inhliziyo kuzona. Kukhona komunye usisi othe mangabe ekhuluma lapha ku-social media yakhe wathi, how I so wish ba kuthi kanti indaba kaMashudula noMavundla kube kanti inyani guys. I understand kukhona into zokreatwa ke-content nentontoni. Please guys, ngicela ze ni-protect inhliziyo zethu. Soze into siyisupporte ngoluhlobo kukuthi kanti kucreatwa nje content and kuzawuba khona ividiyo ezocirculate kuthiwe no guys we were playing. No guys, please cela nisiprotecte and nenhliziyo zethu on top of that, because sesiyithathele phezulu and siyayithanda. Please guys, kuyo yonke into eyenzekayo cela ze ni-protect inhliziyo zethu, because nathi ngoku sesikule nto and siyanisupport. Please guys, andikwazi ukuyithanda kangaka into kanti kuzophinde kube khona ividiyo ezocirculate beni-understand yokhwanza nopapalo yes beni-understand babe ku-create i-content but this. So inkulumo yalo sisi ikunika ukuthini? Ikunika ukuthi usisi akakufakile emqondweni ukuthi kune-content, kunezinto ezenzeka live. If le nto beyenzeka live bekufanele kube ukuthi iy'ntatheli zithi njengamanje sikwamavundla kunomcimbi kanje
Kodwa uMavundla futhi ngokuthanda kwakho usangakwenza ukuthi wena ukholwe ukuthi lento le yenzeka ngempela ngoba ufuna ukutshala lento yokuthi isintu senzeka kanje. Uzokhumbula ukuthi uMavundla umuntu ogxile kakhulu esintwini futhi iy'ncwadi zakhe ayikaze zikhulume ngesimanje manje. Kakade vele zikhuluma ngesintu noma zikhuluma ngezinto ezenzeka esintwini. So ngana kwethu ngiyafisa nje nabanye bekwazi ukuthi becoshacoshe lokho okufanele bakucoshe kodwa bangabe ukuthi bafake iy'nhliziyo ngale ndlela. Ngizwile nje abantu abaningi sebethi hayi Mavundla siyanithanda into eniyenzayo siyacela ningasiphoxi njengoba usise esho-ke ethi ningangitsheli ukuthi kusayi-content lena sesi-invest iy'nhliziyo noma sesi-invest uthando kangaka. Vele nje kwi-social media iyi-content noma ungakhulumani kwi-social media as much as ungayifihli loo nto noma ingekho into e-wrong oyishoyo ngaleso sikhathi. You are a content creator. Creator means ukuthi ususa into phansi engekho noma ususa into phansi e-relative noma uzokwazi ukuthi relate nabantu. Ngicabanga ukuthi ingane zakwethu noma ngithe ukufaka isingisi kancane kodwa lento leyo ngicabanga ukuthi sithathe sonke sayizwa noma sayi-understand ngendlela ebengifisa ukuthi ngiyichaze ngayo njengamanje. Ngoba imibuzo omningi ukuthi uMavundla i-content lena kwenzakalani sicela sichazele bafethu wara. Zonke izinto zinohlelo, yonke into iyahlelwa ngane zakwethu. Kangangokuthi leya nto kube bi-serious bekufuneka kube ukuthi iputshuke ey'ntathelini kuphela noma bese kuvela ngoba uMavundla Media naye ungomunye wabantu abakwi-media ebese-ke mhlampe naye after ebese seyaveza ukuthi hhayi siyakhonfesa noma kwenzakalani. Baningi abantu abenza imicimbi uthola ukuthi 2 bano beshada kodwa lo mcimbi yenza ngaphansi kwesisekelo sasemakubo noma ngaphansi kwesisekelo sabo. So wena ufuna ungitshela ukuthi uMavundla usekhohliwe ukuthi uma kufanele aqonywe nje into eqondile bekufuneka aqonyelwe kubo. Hayi ngane zakwethu niyeni futhi sisebenzise overtime kodwa-ke kulungeleka ngoba umsebenzi wethu ukuthi sibe la kwi-media senichazele futhi ni-understand. Ngiyafisa ukuthi niyezwe lento engiyishoyo futhi uma unombuzo ungawushiya la kwi-comment section ngizothi uma ngithola isikhathi nginiphendule nonke futhi ngemibuzo yenu noma ngenkulumo yenu le enisuke niyikhuluma. Ngiyathanda ukuthi sibambisane enza sure ukuthi uyalike, uyasubscribe, uyashare uphinde uyakhomenta futhi. Comment yakho enze sure ukuthi positive noma uyabuza la udideka khona ukuze ngikwazi ukuthi noma ngikuphendule kahle futhi. Mina ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda. Obekuthulela lolu hlelo yena-ke uMathinta Acebisa intombi zomqamela amehla kabanyeze baqamela imali sibowazi ngibambe kwividiyo elandelayo ngihlahla kancane njengemoto ifuna ukuphuma odakentanke.